Umongameli waMabhinca uNgezwe Mchunu uhloniphe ugatsheni lapha emcimbini omkhulukazi ophongolo obizwa ngogatsheni Music Festival. Lo mcimbi-ke usophongolo eNcotshane Sports Ground. UNgezwe Mchunu-ke ufike laphana ephethe ibhayi laseNingizimu Afrika maqeda walifaka ugatsheni. Ngale ukhuluma kakhulu, nansi ividiyo lakhona uNgezwe Mchunu ehlonipha ugatsheni. Nansi ividiyo ngane zakwethu njengoba nawe uyibonelwa nje uNgezwe Mchunu efaka ugatsheni leli bhayi laseNingizimu Afrika. uNgezwe Mchunu-ke uthe masemfaka ugatsheni leli bhayi waseveza iy'ndaba zokuthi umhlonipha nje ugatsheni ngenxa yamagalelo akhe yokuthi uhlezi eshaya ama-hit unyaka nonyaka, kanti-ke futhi uyinsizwa ey'thobile engakhulumi kakhulu. Ngane zakwethu, ngale ukhuluma kakhulu ngakuthokozela ukuzwa umbono wakho uthi wena uthi ngalezi ndaba ey'thinta uNgezwe Mchunu kanye nokuhlonipha kwakhe umculi kaMaskandi kugatsheni igagu lasophongolo.